Yesterday, oh Father, we keep your greatness, your presence in this service. May your name be glorified, O Lord. May your name be exalted above all the other names. Holy Spirit, we thank you. Holy Spirit, we praise you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, we silence, oh Father, all the spirit, we are silencing them. In the name of Jesus, we are silencing all the spirit and the authority. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, we thank you. Lord, we worship you. In the name of Jesus. Father God, we thank you. Yes. Thank you, Jesus. Kulaba ababhubhayo kubukeka kuyize, kubukeka ku-useless kulaba ababhubhayo. And bayabhubha nje futhi bakhona kuyize futhi baqhubeka babhubha. Kakhulu siyabonga sikhulu emndenini wakaManzini nabo bonke abanye mhlawumbe esingazi. uNkulunkulu abe nani. Siyabona ukuthi nibuye ebusuku niphinde nibe nathi namhlanje. Bebebeka umalume izolo. Isithembu ukuthi amazinga nisenawo bathi le kanyama ayipheli kuphela amazinga endoda. Mhlawumbe niye nje nabona kuphela amazinga. Siyabonisa boManzini. Asibonge ukufa, bathi sibonga ukuthi uNkulunkulu uthwalile. Nahamba nobeka umhlobo wenu. Naphinde nabuya izolo nathi namhlanje. uNkulunkulu abe muhle. Aniqinise, aniphe amandla kukho konke. Kuze kufazeke igama lakhe. Asidluleni kule ndaba le. Five or 6 years ago, two snakes. It was a green and a black snake in Kumbulakashi. 5 or 6 years ago. A1 yakanga the side. They say foundation yonke le. A1 yakanga emva kwamjono flathead. Bazokhumbula babe khona zaphelela la. But ngizothi namhlanje sibakhulekise. I've seen him. Uyawudinga ukukhuleka. And nibathande bonke abantu empilweni bonke. Kuze ngolunye usuku manje babona bengena la. Ningaphazamiseki. Bonke nibathande nibaxolele nje futhi nibaxolele. Now they need prayers. Manje badinga ithandazo lethu. Uma nibabona bengena ngomnyawo ungasibusile usufuthi.
uma ukhona kuthandaza uthi uyingcwele baba, uma ukhona kudumisa udumisa. Akekho ngcono kunomunye, hlukaniswa amandla kaNkulunkulu. Kanjalo akunabudlelwane phakathi kobumnyama nokukhanya, akusoze kwaba nobudlelwane. La kuvela khona ukukhanya ubumnyama kufanele kube kubaleke, ngeke uze wavuka wahlalelana. But I've seen the face among us. Sikhululeke. Siyanibingelela kanoma siyathanda kakhulu, sishayeleni izandla kakhulu. Kakhulukazi ukunqoba amakhaza, ukunqoba isimo samakhaza. Asiyazi imvula yasebusika, kodwa izolo sizwe libengila izolo ntambama. After niqede cleaner siyabonga kakhulu. Amathuthi nawo ukuthi imvula yasebusika isibuyaphike le. Siyabonga nje nokunqoba isimo samakhaza sizokhonza ubani na uNkulunkulu. Ubani ukhumbula last week, asiphambisene amehlo. Ubani ukhumbula last week ukuthi sikhulume ngeviki eliphile. Ubani ukhumbula ukuthi sikhulume last week? Asikhumbule sonke. Okay. Uyakhumbula mfana? Phamisa kancane ngaphansi izwi, phamisa kancane izwi. Yize ngikhumbule. Ngikhumbule engisandile noma ekuseni. Ngithumela ukuthi ayoniyawa something ekuseni. So naye abuye wakuyanika something. So wafika kimi nanika lokho akunika bona. Wathi ngikhumbula intshumayelo yakayise. Give and what will be given to you. Oh, okay. Uthi ubele isipho kubaba namhlanje ekuseni. Ubethi uhambisa isipho wabuya nesipho futhi. Oh, okay. Siyakhumbuza indodana. Oh, okay. Nikela unjani na? Uzokwamukela. Okay, kuba nokhumbulayo nje ngempilo. Sibuye uNkulunkulu. Okay, ngiyakubona siswami. Ngikukhumbulako ngesifundo saleviki eliphelile lapha kuLuka 6:38 ukuthi indlela mina lengiphatha ngayo bantfu noma timpilo tebantfu noma indlela lengenta ngayo kubantu itawubuya futhi nakimi kube njalo futhi kuyawubuya kugcitshiwe egameni likaJesu. Haleluya. Ngendlela ophatha ngayo ini na? Uyobuya kuwe sephinda. Siyabonga. Luseka ukuthi uJesu umegoqozela bembuza ngendaba yomthetho. Ugoqozela yonke le mithetho uyenza ibe mingaki? Iba mingaki le mithetho? Iba mbili. Umthetho wokuqala uthini? Thanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke ini na? Wesibili uthi uthanda umakhelwane wakho ngendlela oyithanda ngayo. Uma impela ubumthanda ngendlela oyithanda ngakhona ngaba ukwenza lokho okwenza kuwe. Ukuba ubumthanda ngendlela oyithanda ngakhona ngabe mina nawe asikwenzi lokho esikwenza
usho njalo sisosalisema uthi wenza lokhu ofungafisa ukwenziwe njani na kuwe. Ngicela sibuyizwe bukuhle sizoya emakhaya. Luka chapter 5 verse 31 no 32. Ngombe ngiyiphelile sikudephi incwadi? Ngiyiphelile sikudephi incwadi? Luka 6:38. Angivumi. Ubani umuntu ongavumi njengami? Sifunde kuLuka chapter 6 verse 30 ngeviki eliphelile. Namhlanje sifunda kuLuka chapter 5 ku-31 no-32 kube ku ababhalayo bangathatha nawo alandelayo. Izenzo chapter 3 mhlawumbe sifunda le verse 36. Izenzo chapter 3 verse 36. Titus chapter 2 13 kuya ku-14. Izenzo chapter 3 verse 36. Titus chapter 2 verse 13 kuya kubani na ku-13. Izenzo chapter 3 verse 36. Titus chapter 2 13 kuya ku-14 kube kuphela. Izwi lethu namhlanje lifundeka ngale ndlela. uJesu waphendula wathi kubo, abaphilileyo abayidingi inyanga, kodwa labo abagulayo kuphela. Kangizanga ukuzobiza abalungileyo, kodwa izoni ukuze ziphendule. Siphinde ngiyonke. Jesu aphendula wathi, bantu labaphilako abayidingi inyama, kodwa kulabo labagulako. Angiyedeli kubita labalungile, kodwa ngidele kubita toni kuthi iphenduke. Sifunele ngilapho lesilungu bamanzi. Jesus said to them, people who are well do not need a doctor. Only those who are sick need a doctor. Labo abaphilayo abamdingi ubani na umelaphi, kepha labo abagulayo abadinga ini na umelaphi. Izenzo chapter 3 verse 36. uJesu angakezi ukuzobiza laba abalungileyo, kodwa ngizobiza izoni kube njani na ziphenduke. Laba abaphilileyo abamdingi udokotela noma umelaphi, kepha abagulayo kuphela. Izenzo chapter 3 verse 36. Igcina ku-26 mfundisi. Chapter 26. Ngakho uNkulunkulu wasikhetha wasithuma. Qhubeka. Ngakho uNkulunkulu wasikhetha wasithuma sisebenti sakhe kini kuqala kutanibusisa ngekudenda nonke niphendvuke nitishiye tindlela tenu tekonakala. Ngiyele 19 ngeke. Ngiyele 19 ngiyele 19. 3 verse 19. Ngiyele 3 verse 19. Ngakho phendvukani nibuyele kuNkulunkulu kuze esule licala letondo tenu. Ngakho phendukani nibuyele kubani na
ukuze asule ini na icala lezono. Asivalele amaBhayibheli. Nkosi siyabonga izwi lakho namhlanje. Siphilise ngalo size. In the name of Jesus, amen. Izenzo 3:19. Asiphakamiseni amehlo ukusothana zabazalwane. Indaba yonakala uJesu uma ehamba ebiza ini na abafundi. Umudlula ngale uqeda kuphilisa owayelethwe ngomusa kwavula uphahla phezulu. Bamsondeza phambi kwakhe ukuthi njani na aphiliswe. Kwangaba nankinga enkulu nje akubanga nenkinga enkulu lapho. Bathi inkinga iqala la uJesu uma ebona umthelisi. Lisi iBhayibheli wayesehhovisini lakhe wase eyamema usesinjani na akamlandele. Indaba yaqala lapho. Baqala abazalwane bavungazela. Baqala abazalwane kanjani na bavungazela. Lithi iBhayibheli abaFarisi bavungazela. Baba nalokukhuluma bebodwa ngaphakathi angazi ngeSwazi bathini evangeli bathi bavungazela. Lokuthi umuntu bathi ngesikuniga bese bathi uyangondaza umuntu. Baqala abazalwane bangundaza. Baqala bawumzela ini na abaFarisi bebengenankinga sonke lesikhathi. Bebengenankinga naye uMatthew noma uLevi eyini na awumthethisi bebengenankinga. Iproblem yaqala uJesu enjani na esemmema noma enjani na am-invite kuphi ebukhoneni bakhe. Baqala bavungazela noma bawumuzela abantu welcome esozeni bangakahle. Bavunguzela ini na abantu. Bebengenankinga nje ethelisa, bebengenankinga ayikolekela imali, ababolekisa and everything. Bebengenankinga abazalwane. Lithi iBhayibheli kwade kwitafula labathelisi nje noJesu. Ladekwa itafula nani? Labathelisi nani? noJesu. Bavungazela bavungazelayo. Namhlanje basavungazela futhi abantu. Bathi uma bebuka bathi wena awukakufanele ukuthi ungahlala etafuleni noJesu bese bavungazela. Namanje hleli labavungazela nje bavungazela khona la. Bathi wena bungafanele mhlawumbe ukushumayela, wena bungafanele ukurun iprogram, wena bungafanele ukuduvisa, wena bungafanele ukukhuluma nobani, wena bungafanele ukuhamba. Bayavungazela kuzume namhlanje abantu bavungazela. Athi uJesu ke angakazeli abanjani na abaphilayo. Ngizele bona kanjani abagulayo. Ngoba abagulayo kuphela badinga ubani? Abadinga ukulashwa. Size la nje sonke la sigula ngezinto ezihlukahlukene la. Semane ngoba mina uma ngibuke sami isifo ngisibona singcono kunesakho umvangeli bese ngixoxa ngenjani na ngesakho isifo. Semane uma ngibuka inkinga yomuntu umzalwane ngibona ngathi inkulu lokuthi singakhuluma ngayo. Kanti sonke sisebani? Size kuJesu sofuna usizo. Sonke akekho oze komunye njengoba size lapha. Uma ngomusa uthi uze kumvangeli noma uzwe kimi oze kumfundisi bani usenkingeni. Sonke size kuJesu. Ngoba yena akenzelanga kanjani abangaguli. Kungenzeka mina angiguli bari ngulu wesifo somona nethi kuphela nje. Singibambile isifo somona sijika nami. Kufuna bize bani kuJesu lesifo sani na somona. Omunye ubanjwe inhlebo nje ukahle yonke into manje kuJesu lethwe yini inhlebo. Omunye ubanjwe isifo sokuthi akakhona ukubongisa abantu sawo. Nkosi yami waziwenza kahle nawe. Awusiyabonga wazobamba kahle la ubambe khona. Nawe woza unjani na umenyiwe udokotela unjani munye. Inkinga kadokotela ukuthi lezigulane nomvangeli ziphushana ngezitho zazo. Udokotela munye la uJesu. Basi igulane kuyimi nawe. Sibona ngathi kwesisikhathi befuna nake mina kuqala kunosana kubani na ubabungwenye ngiyakalekisa. Befuna nakuma ngobeni iqala nothanda kubani umake khoza. Yini indaba lokugula kwami ngibona ngathi kungcono kulokabani kunomunye umzalwane. Bathi sonke sizigulane. Uma sihleli kuqueue yelayini sesiyaqala mina nomvangeli sikhuluma ngalesi
esigolane sithi uyambona ukuthi ugula kanjani, lo ngathi ngikazaphile, lo ngathi ngikazavuke namhlanje, hayi uma engavuka nokusasa uyobe kuyinhlanga, mari sonke sibambula yini size kumuntu munye uJesu. Bese yathi robho mubi asenze sihlebe, asenze sikhuluma izinto enjani na engafanele sikhulume. Love your neighbor as you love yourself. Njoba nawe uzile ukuthi uzobeka indaba yakho kuJesu, nalo omunye umzalwane uzobeka ini nawe indaba yakhe kuJesu. Basi ngenxa yempilo nenyama egcwele izithelo zenyama sibona ngazuthi bekufanele ukuthi mina ngibuseke lo munye umzalwane angabuseki. Makuthi nizele bona kanjani na abayizoni nabagulayo, manje sigulwa izifo enjani ezihlukahlukene, sonke sigulwa izifo ezihlukahlukene. Manje sesifikile kuJesu who is the greatest physician, uyena dokotela omkhulu, kwesinye isikhathi siphushana sodwa, kwesinye isikhathi siyangenelela kulayini because siyangenelwa emhlabeni. They are spiritual thieves. Khona abantu abantshontshiswe ngamoya, siyantshontshana kwesinye isikhathi, manje sonke size kuJesu ngeyinkinga sesihlukahlukene. Ubani ongazama kuJesu la? Ubani ongafuna uJesu? Ubani lothi ukuthi uyambuka uthi lo akafanele ukunaka uJesu, ngoba sonke lasesibhedlela, sonke lasekliniki, sonke la sidingisana sakhe. Uthi ngizele bona laba banjalo. The moment ubona umzalwane ehlebo omunye, ukwazi ukuthi useyibona engcono kunomunye. UJesu akazelanga loyo. Jesu uzele yena lo owavuka, awavuka uthi wakuphoza wena, awavuka. Uthi ngizele bona ukuthi banjani na basindiswe baphume esonweni. Uzele bona laba banjalo. Ungafiki lapho esuyikhoboza uthi hayi mina ngathi ngone kakhulu nobani, akekho ongonaka. Sekumele ukuthi uyazi ukuthi wonile noma wazi ukuthi awunile. Lithi iBhayibheli, there is no one who's righteous, not even one. Akekho namunye. Silungisiswa umoya ongcwele. Kanti wena uzele namhlanje? Yiphi le ndaba phile eJesu namhlanje? Insimbi lesimo uthi uyasibuza, lesi siyamsinda lesi. Senze umoya wami ungajabuli, senze umoya wami ungakhona ukudumisa. Isiphi lesimo uthi uyafika, usuyayifihla, uthi angifuni umfundisi angibone, angifuni ubani angibone. Uze ubani kanti ulethe inkinga yakho? Ngoba uJesu uthi uzele bona banjani na abagulayo. Ugulwa yini wena namhlanje? Isiphi lesifo esikubamba iviki lonke? Esinye sesibamba iminyaka, ubathi uyaphuma kuso sikubambile, ubathi uyaphuma sibamba libhande, ubathi uyaphuma sibambe bathi isportia, sibamba konke sibambe neJesu. Manje uyasazi lesifo lesi sikubambile. Uthi uJesu ngizele bona abagulayo. Hayi mina ngikhona ukuthandaza vele angilunganga. Ubani uthi ulungile, ubani uthi ulungile futhi. Ngoba ngesikhathi ubhekene lesifo uthi vele mina ngiyahluleka. Nkosi ngiyahluleka ukwenza lokho. Nkosi ngiyahluleka ukuba ubaba, ngiyahluleka ukuba umama, ngiyahluleka ukwenza, ngiyahluleka. Uzele bona banjani abahlulekayo? Those who are righteous akazelanga nini. Love your neighbor as you love yourself. Lo mbona ngathi uyisinengiso ngale ndlela usengafanele ukuba umzalwane uyena impela uJesu azele. Lo uthi uyambuka neindaba zakho uyazazi, uzubhale ngazo kwesinye isikhathi, uzukhuluma ngazo kwesinye isikhathi. uJesu usingizelela loyo. Lo uthi uyambuka inhlupheko yakhe ngathi iyanunga, Jesu uzelela leyo. Lo uthi uyambuka ungazi ukuthi lo uthi udlula kambebe wawa, wathi udlula egaraji wawa, uthi ejika lesidawonye wawa, lo bazi ukuthi uwela ngakhi, uzelela loyo futhi. Mara kaze lapho uthaqhubekawe uze uthenze njani na akasindiswe aphenduke kuphi esonweni. Uzele bona lapho uJesu bona ngasebewe ngosamuwa ngathi nenkukhu yomshini ngathi ubhayizane. Uzele bona lathi izolo siziyalunga. Uzele bona lithi iBhayibheli noma sesibomvu njengegazi ekhoneni bakhe njani na ziyathi uJesu kuphela ethithelelayo, no one else. uJesu uzele bona abanjalo, uzele mina, uzele nawe, uzele naloya, uzele
sekumane kuba yithi zigulane ngaJesu esikhuluma ngasona. Dokotela yena akasikhethi, dokotela akasikhulumi kabi, dokotela akatshela isigulane ukuthi umbona phuma nje la yilo akatshela isigulane esilandelayo makunaka inkinga lesigulane. Ngena nawe inkinga zakho kudokotela, ngena nazo kudokotela, ungayishiyi buya nazo. Uyasingena isithemba ngakhona kudokotela, ngisho physicians. Singahlala mbali singaxoxa ukuthi sigula njani. Mara uma ufika kudokotela ukhuluma